It's not that angibathola abantwana, but ngibe nama ectopic pregnancies too. So ectopic pregnancy is when uthi mengabe ukhulelwa umntwana ahlale ku tube bese kuze kube namhlanje awodokotela bakokwazi ukuthi banga remove lokho kusuke ku tube bakuyise esibelethweni. So uma kukhulela ku tube usuke kuzoba nento ebizwa ngokuthi I tube lizoqhuma ngithi, so ngeke uphile mangase kuqhume because I tube anwebeka alidalelwanga ukunwebeka kukhulele umuntu kulona. So ngiyabathola abantwana. So I'm not barren. Okay. Nabantu bathi inyumba angiyona inyumba. Ngiyakwazi ukukhulelwa, but the problem is bengikhulela umntwana ahlale ku tube bese kufanele li remove I tube because uma selicleanwa akwazi ukucleanwa kuphela lishiwe kodwa liyasikwa bese kuyaboshwa. So lelo tube loqala ngithi umuntu nama fallopian tubes awu2. So first child ungena ku tube liyasikwa, second child ungena kwelinye tube liyasikwa. So angisakwazi ke manje in a natural way or ngendlela ejwayelekile yokwenziwa kwabantwana angisakwazi ukuthi ngingayikhulelelelwa nje because into eyitransport yamaqanda from amaqanda make suka kufanele ezesibelethweni ahlangane part nendawo ne mamzane lembewu yes ahlangane nembewu bese kwakhe kumntwana kuhlala esibelethweni mina bekwenzeka kwi tube. So ama tubes wami wo2 asikiwe, so angisakwazi ukuthola abantwana ngaleso sizathu. So ngiunderstandeke kwi process yokuhlinzwa ngikhishwa tube ngiphinde ngihlinzwe ngikhishwa tube ukuthi ngisakwazi ukuthi ngizenzele umntwana in a natural way.